uJesu Kristu uyinkosi baba Nsibande. Ekuseni ngidlulisa ukubonga kakhulu uNkulunkulu ngomusa angenzele wona. Ngiyakhumbula baba Nsibande ngeyi-23 kaJuni ngacela umkhuleko, ngangihekhelwe i-akhawunti yami yase-Standard Bank, bayikhipha yonke isalari yami. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi uye wabonisa ukuthembeka kwakhe phezu kwempilo yami. Ngiyabonga baba Nsibande imikhuleko yakho ohlala ungenzela yona each and every month mangifaka okweshumi likaJehova, nomkhuleko owawenza ngemhla 8 last year, nomkhuleko ongenzele wona after sengikhokhe i-akhawunti yami ngoba ngarepota kubaba, namavesi wanginika wona baba angenze kwaba lula. Ngangawufila umthwalo wokuthi ngilahlekelwe imali, kodwa nje ngabheka uJehova baba. Ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu uye wathembeka kimi, wabonisa ukuthi masikhiphe okweshumi yakhe sisuke singalahli, kodwa yena uyathembeka, agade yonke imali yethu. Friday baba imali yami ibuyile, nakhona ebhenki ngangilinde ukuthi mhlawumbe bazongifonela ngoba bathi bazoba ne-investigation. So ngabona ukuthi i-agreement yabo 8 days iphelile, but nje ngilokhu nginokuthula emoyeni wami. Kwase kuba khona i-invoice ethi nje ake ngiyo-check-a ilokhungana ilento i-bank statement. Ngahamba ngayo-check-a baba, mangithi ngiya-check-a, hawu, ngambonga uNkulunkulu kakhulu enhliziyweni yami ukuthi imali yami ebuye yonke injengoba injalo. And ngambheka uNkulunkulu ukuthi khathi beyihekha i-akhawunti ngangiqeda kukhipha okweshumi, basala-ke baswayipha-ke ngayo ngoba babeswayipha bethenga and bathi ayiswapha e-USA. But uNkulunkulu ngiyambonga ukuthi uye wama wangimela, wangilwela. uJesu Kristu uyinkosi baba, amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba, ngibingelela nakumama, bingelele ekhayeni lezwi, bingelele entabeni enhle kaJehova. Kuyabonelela, thanda ukumbonga uNkulunkulu bazalwane, egameni likaJesu nakusuka thiwa sipha lona, egameni linamandla. Ngidlulisa ubufakazi bazalwane, ngikade ngisemkhosini ka-21 days. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane obengikhombisa ukweduka kwami, engifundisa egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, ngoba bazalwane besithanda ukukhulekelwa nokubekwa izandla egameni likaJesu. Kodwa ngambona uNkulunkulu engifundisa ukukhuleka, ukuthi mina angizikhulekele njengoba ubaba esuke esifundisa ukuthi asidilize udonga thina egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Kwathi ngo-day 2 bazalwane ngisakhuleka egameni elinamandla, uNkulunkulu wangenzela umusa. Mangifika emsebenzini, umlungu wangipha nje umshini wokwasha, wangipha ne-tumble dryer egameni likaJesu. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu. Kusenjalo kwafa ucingo kubantwana, ucingo lami ngayizwa indodakazi yami esithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngakhathazeka-ke manje-ke ngisemkhulekweni, awu ningikhathazelani ma ayisekufe ucingo. Ngambonga nje nalapho uNkulunkulu, ngathi ngiyabonga khona kunjalo. Ithe ngizwa bethi nampa abantwana ucingo seliphilile, selu-right. Ngaleli gama nje lithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu unamandla, uJesu Kristu uyasiza kuko konke. Ngiyambonga uNkulunkulu nje bazalwane, ngokuthi uNkulunkulu angikhombise nje ukweduka kwami, namanje uyaqhubeka uyangifundisa. Bese ngiyinto yamaphilisi bazalwane, ngiphila ngamaphilisi, kodwa nje engingeneni kwami emkhosini angiwathintanga amaphilisi bazalwane. Ngakholwa nje ukuthi uNkulunkulu uzoba nami uma ngifa, ngife kahle ngisemkhosini egameni likaJesu. Kwaze kwabe ngiyawuqeda umkhosi, ngawuqeda kahle umkhosi ka-21 days. Ngale nkathi nehla nani bazalwane ku-10 days, ngehla kanye nje nani ku-21 days wami egameni likaJesu. Ngambonga uNkulunkulu ukuthi nje bese ngihambisana nabangcwele egameni likaJesu. Inkosi yomusa inibusise iy'ngane zakwethu nasekuseni, amen. Ngiyabingelela ubaba umpostoli namama umpostoli, khaya lendlu kaJehova, entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelela. Nkosi, cela ukubonga uJehova noma nginey'nkinga yamafoni efa njalo. Ngibonga nje uNkulunkulu ukuthi wenza umusa. Ingane yadonsa iy'ketelo phezulu, yalidonsela lafanele ngabe liyithele ekhanda, kodwa ngoba sibiyelwe ekhayeni lezwi nasentabeni yendlu kaJehova, iy'ketelo lathela eceleni amanzi ebila, ingane yakhala yodwa, kungekho ngisho kodwa kumthelayo. Ngithi
Jesu Kristu inkosi. Ngiphinde ngithi uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi, ngiyabingelela baba wethu umpostoli uSibanze nomama wethu umama uSibanze, ngiyanibingelela egameni likaJesu Kristu inkosi yethu. Ngithi uJesu Kristu inkosi, ngithi mangilethe kubonga kuNkulunkulu, ngithi udumo kuNkulunkulu weliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Jesu Kristu inkosi, ngiyabonga uNkulunkulu uhambe nami wangigcina wangilonza ngisemkhosini ka-40 days. Ngithe noma sengigula ngilele phasi ngiphethwe ngumkhuhlane, uNkulunkulu wasibeka sakhe isandla phezu kwami wangizungeza ngemva nangaphambili. Ngangehluleki ngathi khanza nje nginawo emandla. Noma ngilele phasi kude la bengiva khona ukuthi ngathi sengicala kufuna kushintsha ingqondo, kodwa nje wacubeka uNkulunkulu wangilonza. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngiyambonga futhi ngiyawuhlala ngimdumisa, ngiyawuhlala endlini kaJehova kuze kube phakade. Babe siyabonga inkonzo losifundise ngato. Siyabonga kakhulu. Besingadi ukuthi uNkulunkulu uyawuvusa boJobe ngedikhathi tekugcina, ngoba leti dikhathi setekugcina leli sesifike thina sangena ngathi ekhaliswe. Ikhathi lapho uthi noma ngawutshela umuntu ngalento uthi uyakhuluma ngaye ukuthi nayi indzaba la ingakhona, avela akutshela umuntu ukuthi hey mina ngeke ngikhona ukuhlukana nelibhuluko. Lo munye akutshele ukuthi hey into yakadzeni leyo nyalo la sesikhatsini samanje. Hey Nkosi. Awu Nkosi yami. Cela uNkulunkulu abaside labaningi abahawukele. Siyabonga tinkonzo lebethi khona takaJuly. Siyambonga uNkulunkulu. Siyambonga. Sicela uNkulunkulu achubeke asilonze sonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu lophilako. Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, ngiyabulisa Baba egameni lenkosi uJesu. Baba, bengithanda ukumbonga uNkulunkulu ngimdumisa, ngithi inkazimulo ingeyakho namandla nodumo nenkazimulo yonke ingeyakhe. Baba, izolo masibuya enkonzweni kusho ukuthi imoto ize yaqhuma i-engine, sesise-Warden. Ngihamba nobaba umfundisi wabuJali nomfundisi wabuShelembe. Baba, yema imoto yaqhuma, yema yangabe sakufuna ukuhamba. Ubaba uShelembe wayibopha, benobaba uJali bayibopha. Ubaba uShelembe wayidonsa ngaphambili, ubaba uJali waba ngasemuva. Sayincenga baba usuke eWarden ukufika eVillas, akuzange kube nengozi, azange kulimala imoto zabo. Saze safika e-tollgate yaseWarden. Sithe masifike e-tollgate yaseWarden angixolisa baba, e-tollgate yaseVillas kwase kuqhamuka abantwana-ke baze bayithatha-ke incola saze sayofika eGoli. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi baba siphephile, sifike kahle, akuzange kulimale umuntu, akuzange kulimale imoto sababa umfundisi uJali nobaba uShelembe, saphepha. Ngibonga baba, ngibonga abantwana bakhe abangcwele bebengibiyele besimunye sibambene, bathi angeke baze bangishiye bomnyameni busuku endaweni engayazi. Baba nami until ekugcineni. Thanda ukumbonga uNkulunkulu, ngimdumise baba, ngithi umkhulu baba. Siyabonga imfundiso zakho, siyabonga baba ukukhulumayo kubantwana bakho, imfundiso zakho ebantwaneni bakho, uNkulunkulu ongcwele, kubafundisi babona amandla. Sabona uNkulunkulu, sakubona baba besiphethe kahle, besingatha sisebunzimeni, babe nathi basithwalise kuze kube sigcineni, bayenza sure ukuthi ngiphephile, ngihamba kahle ukufika ekhaya. Ngiyabonga baba, ngiyababonga nabo. Ngithi uNkulunkulu ucela ukuthi ababusise, abagcine, abayenze kahle. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba uNtsibande, ngiyabingelela kumama uNtsibande,
ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Ngifisa nje ukubonga nami ngethuba lokuthi ngibe khona ey'nkonzweni zikaJulayi, noba imeko beyingavumi, kodwa uThixo wenzile ukuthi ngibe khona. Ngiyabonga uNkulunkulu. Okwesibini, ngicela nje ukubulela uThixo ngento angenzele yona. Namhlanje ekuseni bengithandaza, kwavuka i-asthma, ngisephakathi nomthandazo. I-asthma-ke yinto ekhoyo efamilini yami, mama wami wayenayo, nabantwana basekhaya banayo abaningi. So nami iye yangiqala, akudalanga nje ingiphatha, kodwa-ke into engibhidayo ingiphatha mangithandaza, ngivuka ebusuku. Ngiva ukuthi isifuba siyavuka mangithandaza. Namhlanje-ke ekuseni kuye kwenzeka ngathi ngavuka ngathandaza. Mangithandaza isifuba esavuka, ngasiva ukuthi siyakhala, siyatswina. Ngivele ngastopha ngathi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngathi demon le-asthma out. Emveni kwaloko nje kuvele kwathi sathula isifuba ngoko nangoko. Emveni kwako ngaqhubeka ngakhuleka ngangabi nalutho. Ngiyambonga kakhulu uThixo ngobaba uNtsibande. Ngiyambonga nangemfundiso zakhe ubaba uNtsibande. Ngiyabonga kakhulu ukuthi avume ukuthi uThixo amgibele ukuze nathi azosinika ukukhanya. Ngiyabonga kakhulu. Ngithi uThixo nje makamsikelele, amfihla, ambiyele, amsikelele nangemihla emide egameni lenkosi uJesu. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelela ubaba nomama egameni kaJesu. Ngiyaxolisa ukudilitha. Ngiphakamisa ukubonga uNkulunkulu enkonzweni ebesikuyo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Enkonzweni ebesikuyo entabeni kaJehova, kuyabonelela. Siyawabonile amandla kaNkulunkulu. Sijabulile kakhulu ukubona ubaba nomama singagcini sizwa ku-WhatsApp, kodwa safika qathatha singabakwahlabisa entabeni kaJehova, kuyabonelelwa. Sikhalizwe. Nisiphathe kahle abazalwane bonke, uthando nasiphatha kahle, konke kwahamba kahle. Thina singabakwahlabisa siphakamisa ukubonga okukhulu nokwenza besiqala ukufika sisikhalizwe. Siyabonga kakhulu. Siyabonga mama, siyabonga baba. Sizwile uthando kakhulu ngoba sigcinelile nje thina singabakwahlabisa. Wahamba wahlala umama nathi esilindisile imoto. Sezwa nje ukunotha okumangalisayo. Awu, siyabonga. Phakamisa ukubonga. Phakamisa ukubonga nothando. Siphakamisa ukubonga konke nje, Nkosi yami. Sijabule singabakwahlabisa, sijabule kakhulu ukwemukela ngalolu hlobo lomnandi kanjeyana. Siyabonga egameni kaJesu. Amen. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kumpostoli baba Ntsibande nomama. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Igama lami uMduduzi Ndlazi. Ngiphakamisa amandla kaMoya oNgcwele, amandla enkosi yethu uJesu emzini ebesiye kuwona wenkosi eMkhayidini. Ngithi nje bangcwele, leya ndawo ingcwele. Uma ufika kuyona uyezwa ukuthi sengisendaweni engcwele. Thina-ke sibe nenhlahla nomama ngoba siba bokuqala esifikile, safika nje sakhuleka ngabi namuntu. Uma ngaphose sincansi sifike ngabo-12 safike sakhuleka. Uma ukhuleka kuleya ndawo bangcwele uyezwa ukuthi ngisendaweni la
inkosi yethu engifuna khona, uyakhonektha nomoya ongcwele uma ufika kuleya ndawo uyakhululeka. Two, uma ufika kuleya ndawo uzoneka inhliziyo yakho, uyezwa ukuthi usendaweni yenkosi yethu uJesu bangcwele. Kukhona ukuphila kuleya ndawo. Ngithi bangcwele ngicela simkhulekele umpostoli wethu nomama. Ngicela sibakhulekele kakhulu ngoba izitha ziningi zizovuka, amadimoni ayalwa bangcwele alana leya ndawo. Cela sikhuleke bangcwele. Siyabonga uNkulunkulu, siyabonga inkosi yethu uJesu isilethele indoda enamandla kangaka emelana neqiniso. Asikhulekele bangcwele, ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi baba uNsibande uphindile kuyo. Ngicela ukuthula ufakazi, yazi ngigulile ngangena esibhedlela. Izwi lithi uJesu Kristu inkosi lingisize kakhulu. uNkulunkulu usho ukuthi kuyedande kwangisiza kwangipha amandla ngoba bengingaboni lutho bethande ngigula kakhulu, kodwa mina bengingaboni lowo mzimba ongaka ngoba bengingathi nje khona umuntu enginaye. Bengingakholwa nje futhi nokuthi ngizoba njani, ngizoba right. Ngingangazi ukuthi mina ngizoba right. Abantu bengikhalela bethi ayisi, kodwa mina ngibona ukuthi ngizoba right. uNkulunkulu emuhle ungenzelela umusa, ngaphila ngaba ngcono. Nomntanami lo ngangithi ngimfunela umsebenzi ngize ngiqala ungena ekhaya lezwe. Ngithe ngiphuma esibhedlela wangipha imoto, wathi nansi imoto inyawo elula thina sisazosebenza. Ngathi uNkulunkulu emuhle uyayazi umuntu into ayidingayo. Ngiyandandaza nje manje ngiyadrayiva. Bengivele ngiyidinga indlela engigula ngayo, ngithi uJesu Kristu inkosi. Futhi ekulethela okunye ngapha, kulethela okunye ngapha. Ngivele angikholwanga. Ngathi noma kubuhlungu kodwa yaze ngijabule. Sengimnandi, sengingcono kabi manje, ngithi uJesu Kristu inkosi. Hayi siyamangala, sisicela igama likhulu. uYesu Kristu uyinkosi. uYesu Kristu uyinkosi. uYesu Kristu uyinkosi. Ngibulisa ke kutata, ngibulise kumama, khaya lezwi entabeni kaYehova. Ngiyabonelelwa. Ngibulise bonke abazalwane, ingceko zikaThixo, ngisithi uYesu Kristu uyinkosi. Sabulela kakhulu ke bawutsibande ngenkonzo osinika zona, sizimamele ke. Noxa ke singayanga sizimamele tata, sisithi uYesu Kristu inkosi. Hey tata, andazi sike sibethwe nalixesha longathi asifuna ukufakaza nje. Ubufakazi buninzi obungqina, kodwa sike kube mandi apha ekudedeni side seqe ixesha. Kodwa ndisasho ndisathi uYesu Kristu uyinkosi. Ndibulela ke uba lapha kukhaya lezwi. Ndibulela kakhulu, into zam zihamba kakuhle. Bendike ndafaselwa apha na-UIF. Hey, kwanzima, kodwa ke emveni kwalo mkhosi namhlanje ngoMvulo ndibona isithi qilikithi. Ndithi uYesu Kristu uyinkosi. uYesu Kristu inkosi. Ndibulela amandla kaThixo. Inkosi bawutsimande. Inkosi. uYesu Kristu uyinkosi. Amen.